Amen. Jesus. Masibaza manje simphiwe sithi bonda nefamily yalawugane khona udisconnect nefamily yakini ngoba abantu abazile emonto oyidrivayo ilaba basekhweni lakho aningizwanga ngiyanisho ngiphakini ngipha kubantu besibongo sakho bonda nabantu besibongo wendele kuso angeke mntanami ndodakazi uthi uhamba ngoMercedes ujwayelane nabantu bakwa BM noma bakwa Toyota noma ubathanda kangakanani thutha ngoba banalo usizo lwakho abantu abanosizo lokho bakwa BM kubo le monto oyidrivayo ngoba uzoqhubeka ubhonda nabantu bakwa Toyota kini kanti ushadele kwa BMW uyostakhiswa na into engenamsebenzi endleleni. Mina njengambe ngoMercedes akaze iminyaka emingaki sengitrade ke lezi mangibona ukuthi hleme uMercedes uphapha kabuve ukusakaze ngamanatha abomvinqwa ungazophuma umeceni komgwaqo uthi cha moto ufonela ukazithi hayi khulule driver make kwasho wakhona ukuthi khululeka driver uyinyathela uthi 160 ake nishawu amen sekusho wakho ukuthi hayi ayinalutho net nje kusho ukuthi mhlambe esikhathini esingaka izobe sidinga service kodwa njengamanje khululeka kuthi dwe kodwa uzobuza kwa Toyota kushidinga amafutha ake nishawu amen mane baba ubazwa ukufundisa ukuthi bonda nabantu abazoba yosizo ohambeni lwakho.